Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe. Engene njengamanje zithi inkantolo yokhetho ishaya amalungu MK Party amabili ngenhlawulo ka-150,000. Inkantolo yokhetho ishaya amalungu amabili aphezulu eqembu lomkhonto wesizwe Party ngenhlawulo elinganiselwa ku-150,000 ngenxa yamazwi aphikisayo. Ilungu lephalamende lisanda kufungiswa uVisvin Reggie owayengumholi we-MK Youth League uBonkosi Khanyile, bobabili bagwetshwe inkantolo. Lezi zinhlawulo zilengisiwe iminyaka emihlanu ngaphansi kombandela wokuthi azibukeli phansi izinhlelo zokhetho zezwe. NgoMashi nonyaka uKhanyile watshela isithangami sabezindaba ukuthi uma uJacob Zuma ekhishwa ohlweni lweqembu ngeke lube khona ukhetho. Nayo leyo nyanga uReggie ukhulume emcimbini we-MK Party